Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sihlangane futhi. Hawu laze lwaluhlu usuku. Usuku lwangolesihlanu namhlanje. Njalo nje yazi ukuthi ngiyafisa ke sibe neweekend nje la ingezubabikho ukhanda limtshelo kwakhe. Kungezubabikho ozothumela imessage. Azi ukuthi ngolesihlanu asithumele. Hayi khona impela, hayi khona ababhizi bayathumela. Angisazi mina kufuneka ngithini. Ubuzokhala umuntu. Waphela ngiyatshelana nje ukuthi sibani yini inkani. Inkani isono. Wanenkani umdala kangaka. Yini inkani sibani. Bayazazi sengibabuza ethu. Yini ngempela umuntu abe nenkani nje emdala kangaka athumele ngosuku oluronke. Uthulile wayeka zonke lezi insuku uyathumela namhlanje. Abantu. Yazi abantu bazoyesihogweni ngisho sebetsheliwe. Bazoyesihogweni ukunganaki. Singeli-understand leli verse uJeremiah 48 verse 10. Qala ekusiwa umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. And ukunganaki kukushonisa esihogweni. That you must be sure of. Uyesihogweni nje ngokunganaki. Naku umsebenzi kaNkulunkulu umfundisi. Naku umsebenzi kaNkulunkulu umdumisi. Naku umsebenzi kaNkulunkulu wena ophethe uhlelo musukuba namaphutha. Naku umsebenzi kaNkulunkulu wena intercessor. Ukhuleke ngaso sonke isikhathi unxusela ibandla, unxusela abantu bakaNkulunkulu. Unake umsebenzi kaNkulunkulu. Yiko kuthi uqale kusiwe owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki ngoba kwenzeka amaphutha. Ngeke ungitshele ukuthi lento esesikhulume kangaka ukuthi ngisidina ngolesine, kulihlanu umgqibelo nesonto asithumeli. Ngoba sekuyala ngizoyeka ukuthumela lezi zinto ngoba sekuyistandard lokho. Asithumeli nje ngeweekend. Nani batsheleni abantu enibafakayo akuthunyelwa ngeweekend. Ngiyacela bazalwane masibambisaneni. Siyambonga ke nokho uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Umkhuhlane ufuna ukuphela nya kodwa kona siwungcono kakhulu. Ngiyamthemba ke uNkulunkulu esimkhulekayo entabeni, esimkhulekayo ekhalezwi, esimkhulekayo uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Ngiyamethemba ngendlela emangalisayo. Ngiyacela ukuthi siguqe ngikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ukusithanda, siyabonga ukusigcina nokusilonda, siyabonga lesi sikhathi sesidlo sosuku, isidlo sikamoya. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ngiyacela ukuthi Moya oNgcwele qhubeka ukukhuluma, usikhulise, usifundise, nami ngihlale ngilalele, usebenzise lo mzimba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siqhubeka ke nenkonzo, singakaqhubeki ngiyafisa ukudizelela. Ama-branch akhulile andile. So khona engakwazi ukuya kuwona kulonyaka. uNkulunkulu esasigcinile, ngicabanga ukuthi sizoyiqala lento ukuthi sihlangane emahholo. Ngaphandle kwama-branch amabili anezindlu ezinkulu. So ke uma kungumgqibelo sihlanganisa ama-branch athize endaweni eyodwa ngoba sekuzofika la ngeke ngikwazi ukwakhava khona. Enye into engisakhuleka ngayo ezigcina yenzeka ukuthi ngamasonto ngingabe ngisaphuma. Kodwa ke akakabi final lokho, sisakubonisana nenkosi yami engiphethe yathi ngiqalele group ngoba kuzofika la kufanele sinake abantu baka-YouTube. Njengoba sesilungisile i-network entabeni, uma ngisentabeni masazi ukuthi izinkonzo zizoba live. So uma inkonzo zi-live, so bese ngingabi live the following Sunday noma nini. So laba bantu esibakhayo baka-YouTube, ibandla lika-YouTube lizolimala. So kungenzeka ke asikaka finalize. Ngenzeka aqale unyaka ozayo noma lephambili
kodwa ukuthi ama-Sunday onke ngibe la. Ngaphandle kokuthi uma i-branch isedolobheni sizokwazi ukusakaza live from that branch. NjengaseMbuba ayikho edolobheni, kodwa isite iseduze iphansi nje kwetower ekhona. So-ke sasakaza kahle kakhulu i-live streaming sayenza. So-ke ngaphandle ukuthi inkonzo ibe sedolobheni, inkonzo zama-Sunday sizoziswela emabranchini, kakhulu emabranchini asemakhaya. Kodwa kakaqali-ke lokho, ngenzela ukuthi uma sekuqala nazi ukuthi kwakhulunywa, sisazoqhubeka sihambe. Ngesikhathi siqala i-live streaming kuqala lo nyaka, bebeba more than 1,000 abantu ebesikhonza nabo. Kodwa ngenxa yokuthi buyishiye phakathi, busibuye singabibikho sibe sendaweni, so abantu bafuna into reliable. Umuntu bese khona sebetsheni sebethola ibandla abazokhonza kulona every Sunday. Sibuye sihambe la ingekho khona, nakhona nje sisasebenza indaba ye-network sithi siphakathi inqamuka. Njengamanje abasafiki ngisho ku-200 abantu esikhonza nabo ku-YouTube si-live. Then-ke kusho ukuthi balahlekile abantu. Uma bengasafiki 200, into etishe ibe 800 to 900 abantu balile bayeke ukukhonza kanye nathi. So-ke kodwa sizohola uNkulunkulu ngomoya wakho ingcwele. Siyambonga-ke kakhulu. Asingene enkonzweni, siqhubeke enkonzweni yayizolo. Sizofunda-ke uMatthew chapter 5 verse 14. Othi nina ningukukhanya kwezwe, umuzi wakhe entabeni ngesitheke. Nomuntu akasokheli isibane sibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Besikade-ke sikuMathewu chapter 4, siqale lapha ku-verse 12. Sizobuyela khona-ke. Kuthe esezwile ukuthi uJohane uboshiwe, wamuka wayeGalile. Wasuka eNazaretha, weza wahlala eKhaphenawume, elingaselwandle emikhawulweni yakwaZabuloni neyakwaNafethali, ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngo-Isaya umprofethi ukuthi, izwe lakwaZabuloni nezwe lakwaNafethali ngaselwandle ngaphesheya kweJordani, iGalile labezizwe, isizwe esasihlezi ebumnyameni, sibonile ukukhanya okukhulu, nababehlezi ezweni nasethunzini lokufa, kuphumele kubo ukukhanya. Lokhu kukhanya ubani? Inkosi uJesu. Ishilo kuJohane yathi mangisebenze kusesemini, ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungesebenze umuntu. Now thina-ke kuthiwa sikukhanya kwezwe, izwe lisebumnyameni, sizenkanyiso. Emva kokuba nathi sikhanyisiwe, liphumile ikhwezi lakhanyisa ezinhlizweni zethu. Nathi masikudlulise lokhu kukhanya, sikudlulisele kwabanye. Kunamakholwa azosha esihogweni, esha ngenxa yokuthi awalihambisanga ivangeli, kanti uNkulunkulu kunabantu adale ukuthi bayophenduka basindiswe ngawe. So mabengasasindiswa ngawe, igazi labo lizobuzwa kuwe, bese ungakwazi ukungena ezulwini ngoba igazi lalabo abantu libuzwe kuwe. Ngiyanibona nje senirelaxile mayelana nabantu abalethe ekhaya lezwi. Ugroup number 1 udrophile. U2 obusufikile ku-1026 usuphumile nje, waphela nje. Uphelile yazi. Angazi ukuthi sekwenzakaleni. Abantu sebedikibele. Anisafuni ukuya ezulwini. Ngiyabuza nje, anisafuni ukuya ezulwini. Lethana abantu. Lethana abantu. Sizoba nomkhosi ngoJuly. Umkhosi umqolo ngoAugust. Umkhosi sizoba nawo, sizobe sikhulekela ukungena kwabantu ekhaya lezwi. Sizobe sikhulekela ukuthi abantu bangene, baphinde babe ngaphezulu ka-10,000. Ngoba njengamanje bangaphansi ka-10,000. Nami uma ngikhuluma ngithi abantu egroupini bawo 10,000, abasewona 10,000. So-ke kufanele silungise leyo nto. Okungenani igroup ayingabi ngaphansi ka-10,000.
okungenani igroup yakho wena okuyo ayingabi nabantu abangaphansi kwe-1000 kuze phela kuphuma u-10,000. Lwela ukuthi igroup yakho ibe nabantu abayi-1000. Nina group 11 nina abantu abancane, akho mzamo nenizamayo ukungenisa abantu. Niyazi ukuthi njengoba niwu-200 gcine niwu-273 to be exact, angisazi. Uma nonke ningaletha abantu ababili nonke, yazi ukuthi lo 200 ungaba u600. Nonke nje nilethe only 2. Akeneke ukulala group 11, akeneke ukulala. Noma senilekele lo group 1 nilele. Mina niyangimangaza ngoba aniyasabi isihogo nenjalo nje. Nifuna ukezulwini. Sesikhulume kaningi ukuthi ukuletha umuntu kwenze ezinye zezono zakho zisibekelwe. Kodwa anifuni ukuletha abantu. Kwathi angiyeke ezweni likaJakobe. Izwi likaJakobe sesiyalicula siyalazi uverse 9, chapter 5 verse 19 and 20. Lithi bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Yazini ukuthi ubuyisile isono ekudukeni kwendlela yayo siyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele izono eziningi. Awufuni ukusindisa umphefumulo wakhe esihogweni wena. Awufuni ukusitshekela izono zakho. Pho uhlaleleni ngempela, uhlaleleni ngabaletha abantu. Lethana abantu. Sizongena emkhosini wokuletha abantu. La ngikholwa ukuthi wonke umuntu uzosukuma alethe umuntu. And kuzoba isono kuwe. Mayithi uNkulunkulu faka lo muntu bese uthatha isinqumo sokungamfaki. Uzivimbela izulu, gazi lalo muntu olizobuzwa kuwena. Ngiyakutshela mina. Kuzoba isono nje. Mhlambe futhi kuzwakala ngathi ngisho into ekude. Kusukela manje njengoba usuzwile, kuyisono ukuthi ungamfaki umuntu ekhaya lezwi. Sekufikile kuwe, wacross umcabango ofikayo ukuthi lo muntu angimfake ekhaya lezwi. Kuyisono uma ungasamfaki. Wena nje educate ngama-emoji ukuthi awafakwa. Educate ukuthi VN ayeqe ku-3 minutes. Educate ukuthi asisasubmit, umthetho nje usumile. Asifaki lutho ngoLwesihlanu, gqibelo isonto, asithumeli ama-messages. Ngoba ubaba uNsibanda usuke busy nenkonzo ze-weekend. So ngiyanicela-ke bafowethu ake niletheni abantu. So-ke umkhosi wethu sizokhulekela ukuletha abantu, sikhulekela ukuthi abakhona bangaphumi ngoba bakhishwa yisitha. Siqalekise uSathane simxoshe nama-emoji akhe ngoba abanye bafaka ama-emoji ngenhloso befuna ukuphuma. Abanye bafaka ama-emoji ngokungenhloso bese beyaphuma. So sivale lo moya wama-emoji. Sikhulekela ukuthi abantu babe strong ngendlela emangalisayo when it comes to emojis. Bawa-understand, bawazi. So-ke sizongena emkhosini-ke okufaka abantu. Koba buhlungu-ke emva komkhosi uphele. Ungafaka ngisho aba-5 wena. Ayishaba u5 nje. Ungazange ubafake. Mina ngikhuluma ngo5 phela bakithi. 5 impama isandla leso. Phela umkhosi ungazi ufake umuntu. Hayi. Angazi-ke mina kodwa kangidlule lapho. Ngo-August ukugcina inkosi sizoba nekukhulela ngoqo womkhosi wokufaka abantu. Angikwazi okwamanje uzoba izinsuku ezingaki kodwa wona siyaya kuwona. So-ke la-ke sifunda izwi lapho inkosi uJesu iqala iyoshumayela. Sizwa ukuthi kwakuprofethiwe ukuthi izwe lakwaZabuloni nelakwaNaftali la mazwe amabili azokhanyiswa, uJesu uzohlala kuwo. Njengoba lisho izwi lenkosi kuthiwanele wezwa ukuthi uJohane uMbhaphathizi usefile. Awuxolo uboshiwe, ngiyaxolisa kakhulu, hayi ufile. Uboshiwe wayesehambe uhlala eKhaphenawume elingaselwandle. Kugcwaliseka umbhalo othi isizwe esasihlezi ebumnyameni sibonile ukukhanya okukhulu. Bafowethu besisebumnyameni. uNkulunkulu wasikhanyisela ngekhaya lezwi. uNkulunkulu wasikhanyisela ngentaba yendlu kaJehova kuyabonelela. Nani niyazibonela nje ukuthi izinga lokukhonza uNkulunkulu liphakeme kulezi ndawo zombili. Liphakeme ekhaya lezwi. Liphakeme futhi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngeke sibabekezelela abantu abathanda ukuhlala ezonweni.
asikwazi ukubabekezelela. So umuntu ufuneka akhethe ukuthi kahle hle ngempela ufunani. Kodwa uphuma nesiqalekiso uma uphuma ngokuthi ufaka ama-emoji. Uphuma angiphinde, uphuma nesiqalekiso. Mawufuna ukuphuma ziphumele nje kahle, musuphuma ngesiqalekiso, musuphuma ngokufaka ama-emoji. Ngoba kuzoba buhlungu ukungasalungelwa lutho. Kanti wena wayeka nje ukuthi uyiphumele kahle ngoba akekho onqatshela ukuphuma. Wakhetha ukuthi ufake ama-emoji khona uzokhishwa, kanti vele iplan yakho sekukhishwa. Uyidalela isiqalekiso nje. Ngiyakudabukela-ke. Ngiyabadabukela sebekwenzile ngoba bangizwa. Wena ongizwayo, phuma nje kahle. Ngoba akekho ozokho ukubuza uphumelani kanjani. Kodwa musuphuma ngokufaka ama-emoji ngoba uzidalela isiqalekiso. Siqhubeke-ke simbonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi-ke izwe lakwaNaftali esiyilo nathi uJesu wafika wakhanyisa ey'nhliziyweni zethu. Isizwe sasihlezi ebumnyameni. Sibonile ukukhanya okukhulu. Nababehlezi ezweni nasethunzini lokufa. Ngakhumbula iHubo 23 elithi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa ngesabo kubi. So-ke abantu abahlezi ethunzini lokufa bayakhanyiselwa. Obani labo? Abantu abagulayo. Yebo bayafa nabangaguli. Kodwa umuntu uma esegula uyabonakala sesethunzini lokufa. Uyabonakala ukuthi useyagoduka. Bese kuyakhanya ukukhanya kwevangeli. Afe ayezulwini. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Let me ask you one straightforward question. Ukhona yini umuntu osumfakile ezulwini ngomusa kaNkulunkulu? Hayi ngokuhlakanipha kwakho, kodwa ngomusa kaNkulunkulu. Bakhona yini abantu asubafakile ezulwini? Abanye kabangizwa. Uma kugula umuntu bese umlethela uRoma 10:9 bese yashona, lo muntu ufake uwena ezulwini ngoba uRoma 10:9 wafaka iselelesi ezulwini. Noma uRoma 10:9 wabhala uPawuli, kodwa kusho kweselelesi sithi Jesu ngikhumbula embusweni wakho, sasivuma ukuthi uJesu uyinkosi. Ngiyaphinda ngiyakubuza, bangaki osubafakile ezulwini? Ngeke ungitshele ukuthi awunabo abantu abagulayo. Phela inkinga yami nawe asibazi bazofanele. So asibavakasheleni abantu abagulayo. Sibathandazisa uRoma 10:9 unaye efonini yakho. Ukuze lo muntu makuwukuthi sekuyisikhathi sokugcina, amukele uJesu angene ezulwini. Noma aphile ngenxa kaRoma 10:9 ngoba uRoma 10:9 ufana nenkembe esikanhlangothi zombili. Uwenza wonke umsebenzi uphelele, complete salvation work. uRoma 10:9 uyawenza. So kungaba ukuthi uyasindiswa ngoba usuyahamba emhlabeni noma uyasindiswa kodwa usazophila emhlabeni. Ngiphinde ngibuze kwesithathu, ukhona yini umuntu ongamclaim ukuthi usibanibani osezulwini ngenxa yami na? Hayi ngiyibuzela mina baningi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho, angiphakami kodwa baningi. Yikho-ke ngibuza wena, asisebenzeni bafowethu. Silungiselela imiqhele yethu kwelizayo. Ukhona yini for the 4th time umuntu oseke wafa wayezulwini wena omthandazisile uRoma 10:9 na? Ngibuza befundisi. Ngathi phumani nihambe nokhulekela abantu abagulayo. Ngoba nginigcobile nganikeza amandla engiwanikiwe ngadlulisa ugcobo lwami. Kufanele nibakhulekele basinde. Mayingasasindi mnika uRoma 10:9 agoduka ezulwini. Umqhele wakho loyo. Mfundisi, bangaki uneminyaka emingaki umfundisi? Bangaki abantu usubafaka ezulwini ngoRoma 10:9? Ngiyibuzela nje. Hayi bakithi. Abantu bayeke imiqhele nje ihlezi. Hambani nobona abantu abagulayo, kukhulisa ibandla. Abanye abazuhamba emhlabeni bazosinda bajike bazokhonza kuwe. Uzomangala. Kulo muntu ozokhonza kuwe.
Une-value engakanani ezulwini? Une-value enkulu ngendlela emangalisayo ezulwini. Uzobe ubamba ufisho omkhulu izulu lijabule lihlokome ngawe nje. Ngiyabuza okwesingaki kuya-5. Ngempela uhlaleleni ungabafaka abantu ezulwini. Bangaki osubafakile ezulwini na? Abanye bethu bawo bahlengikazi basebenza ezibhedlela. Banisethubeni lokuthi uma besibona isiguli ukuthi kubi basithandazisa uRoma 10:9 kodwa bakwenza. Uyinesi kodwa ukwenza. Kunalokho ukhipha imphefumulo. Kusicasha ngokuthi umsebenzi. Ngeke ngakhuluma ngababelethisi. Ayithe uFaro ababulala izingane zabafana zamaHebherukazi. Bazange bayibulala uNkulunkulu wababusisa. Kodwa wena uhlelisa abantu umndeni usuyazi ukuthi kuyisona. Uyabahlelisa umndeni. Engabe uthatha abantu bafaka ezulwini? Ngiyabuza bangaki? Wena uthisha izingane zakho ziyamazi ukuthi khona into ekuthiwa uJesu Kristu inkosi. Khona othisha asebekuyigama abo labo. Khona othisha eklasini lakhe mayengena kuthiwa uJesu Kristu inkosi abese yafundisa ngoba sekufana nokuthi usethandazile. Athi mayisehamba uthisha athi enganeni zakhe valelisa uJesu Kristu inkosi nazo zisho njalo. Bese ziyasidabula isifundo sakhe zisiphase ngamalengiso ngoba zinjani ziyathandaziswa. Umthandazo ogcwele ophelele ukuthi uJesu Kristu inkosi. Uthisha uthi ingane zakhe azikwenzi. Uprincipal kodwa isikole sakhe asimazi uJesu Kristu inkosi. Nothisha bakhe abazi kodwa uprincipal awubafundisile. Bakhulelwa izingane ukhona. But love uthisha hambisa ingane eklinikhi ukhona wena noJesu Kristu inkosi. Ihlazo leli. Kodwa ke hayi bengivula amehlo nje nginivula amehlo uyoyibonela ngosuku lokugcina phambi kwenkosi usuwahlulelwa bese ubonda hayibo. Kwangelona leli ikhehla lakanzebande lalikhuluma. Kukhona wayikhuluma. Ayobona ngalelo langa ngeshwa uzobe engasazokwazi ukuhlehlisa isikhathi ubuyele emhlabeni. Uzobe usukhonjwa echibini elivutha umlilo nesibabuli. Lapho impethu yakhona ingafi. Emlilweni ongacimekile. Kodwa namhlanje unethuba lokufundisa abantu ngoJesu Kristu inkosi. Namhlanje unethuba lokuthi la ukhona la usebenza khona aziwe uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu siyamdumisa bafowethu. Kusewukumdumisa nakho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ake sisho uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Asisho kokugcina uJesu Kristu inkosi. Sesimdumisile uNkulunkulu Baba, samnika inkazimulo. Awuthandi wena la usebenza khona abantu bamnika inkazimulo? Ngeke ukholwe uma ngitshela omakhi bami engisebenza nabo sengize ngaphumelela ngathi go through bona. Bobabili mangifona noma bengifonela baqala ukuthi uJesu Kristu inkosi. Uthi ke lo osekhulileke usengweve ekhanda uyinhlalisuthi bazokwazi ukuthi ngithini mangithi inhlalisuthi. Mayengifonela usethi uJesu Kristu inkosi noma kufona mina athi uJesu Kristu inkosi. Kodwa uyinhlalisuthi. Lona omunye ke akayindawo nje yena uyidlela amankwebevu, udlela utshwala mayengasebenzi. Kodwa useyasho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyazi emfihlakalweni uNkulunkulu uyasebenza ngoze sethi ukuyekile utshwala. Ngimbone sefika enkonzweni. Ngoba ngifuna ukusebenza nabantu abangamazi uJesu Kristu inkosi. Asibazisene abantu bafowethu uJesu Kristu inkosi, asibazisene abantu bayadinga ukwazi lokho. Uthola udumo wakho umqhele wakhe ezulwini unika uNkulunkulu udumo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Iphinde ngifunde isizwe sasihleze bomnyameni. Sibonile ukukhanya okukhulu nababehleze ezweni nasethunzini lokufa. Ethunzini lokufa babonile ukukhanya okukhulu. Kuphumele kubo ukukhanya kwenkosi yethu uJesu ophilayo. Athi 17 kusukela kuleso sikhathi uJesu waqala ukushumayela nokusho ukuthi
Phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba uNsibane. Usetha sigoqe sikhuleke abesevalelisa athi ngokugcinwa inkosi abanye sotholana eMudeni kusasa. Ngokugcinwa inkosi abanye sotholana eNewcastle ngesonto. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. uJesu Kristu inkosi asigoqe simbonga. Babongcwele babolungileyo, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyakudumisa kakhulu ngakho konke osenzele khona. Akekho njengawe, akekho ofana nawe. Singayapi masisuka kuwena uba mazonke okuphila kuwe. Thatha udumo Nkosi nangalesi sikhathi. Uyabona abantwana bakhe ezindaweni zonke. Uyakubona ukuswela kwabo, qeda ukuswela kwabo Nkosi. Siyazi ukuthi kuyaphela ukuswela ngenkonzo yokunikela. Ushilo kwathi otshala kakhulu uvuna kakhulu, otshala kancane uvuna kancane. Babusise abantwana bakho abanikelile kuze kube manje. Babusise uNkulunkulu wami, banikelile iminikelo enhlobonhlobo yabazi. Ngiyacela uphinde ubabusise. Ngiyazi Nkosi siyakhuleka njalo ngamasonto, sibakhulekele ukuthi babusiswe. Ngiyacela namanje ngegunya unikezela lona kuJohn 15:7. Wathi uma ngihlala kuwe namazwi akhe ehlala kimi, ngocele ngikuthanda ungenzele. Namhlanje Nkosi engikucelayo, namhlanje Nkosi engikuthandayo ukuthi laba abaxhasa umsebenzi wakho kuze kube manje ubabusise. Uyazazi idingo zabo Nkosi, banikeze uvimba okudlayo emakhabetheni emafrijini, ukudla kwabo kuhlale kuze kube inyanga elandelayo. Babusise uNkulunkulu wami ekungeneni, ubabusise ekuphumeni. Babiyele uNkulunkulu wami nomusa, ngoba uNkulunkulu obiyelanayo. Numeri chapter 6:24 ukubeka kucace kube sobala owathi asibabusise ngakho. Balondoloze Nkosi, khanyisa ubuso bakho phezukwabo, benzele umusa, ngoba umusa wakho bayawudinga. They need your favor, oh Lord. Ngiyacela Nkosi benzele ifavor yakho. Bese uphinda uphakamisa ubuso bakho phezukwabo, ubapha ukuthula. Bayakudinga ukuthula. Shilo Nkosi Jesu wathi ukuthula osinikeza khona uphi njengokupha kwezwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga Moya Ngcwele, siyabonga babusise ngoba banikele bethokoza. Uthe uyamthanda onikele ethokoza. Le nkonzo yenza Nkosi ukuthi ubongwe udunyiswe endaweni zonke. Babusise Nkosi, banikelile ngezinto eziningi esingeke sizibale. Banikelile nangokudla. Babusise uNkulunkulu wami, babiyele ubagcine. Imisebenzi yabo abayenzayo namabhizinisi abo wachume, ngoba Nkosi abakhohliwe uwena. Bayazi ukuthi uyadinga bawuxhasa umsebenzi wakho. Babusiseke Nkosi emsebenzini yabehlukene. Babusise umsebenzi wezandla. Ababeka khona izandla zabo babusiswe. Babusise ekungeneni, babusise ekuphumeni. Babusise emasimini abo, babusise emabhenki abo. Imali zabo zivikeleke zingalahleki, ngingazi ukuthi kanjani. Babusise nakuma-ATM abeyokhipha imali bangagetshengwa. Bembathise inkazumulo yakho, uthuma amasosha ezulu ababiyele. Babusise uNkulunkulu wami bonke abanikelayo. Isibusiso sakho Izaga chapter 10:22 siyacebisa awenezela usizi kuso. Siyabonga Nkosi ngesibusiso sakho esihle, isibusiso sakho Nkosi esinomvuzo ekhaya ezulwini. Sibonga lenkonzo, babusise bonke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Siyamdumisa. Nanku umkhuleko. Umkhuleko lo wokubusiswa konikelayo. Usungawusebenzisa nje nawe noma yinini, usebenzise nje noma yinini. Umkhuleko wanini lo? Mhla ka-17 July. Angithi kunjalo, 17 July, umkhuleko wokubusiswa konikelile. Hayi, kubusiswa onikelile bafowethu, onikelile uyabusiswa. Usubusisekile, usubusisekile. Ngilinikezwe lelo gunya engikhiphe emlonyeni wami Nkosi uJesu ngokuhlonipha nangokuthobeka iyakwenza. Bonke abanikelile noma banikele noma ngani
entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi babusisekile manje. Yena owazi idingo zakho nowazi inkinga zakho ziyaxazululwa manje. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba uNsibanda nithanda nonke emakhaya. Nibe nempela sonto enhle. I'm signing off. uJesu Kristu inkosi.